Hallelujah. Chapter 17. Verse 3. John chapter 17 verse 3. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu. Bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Baba siyabonga lapho sibonga ususile namhlanje sesinikele udumo lonke ngekhaya namandla lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. La umchazwa indaba yabantu abangakwazi ukuphila okuphakathi. Uma abantu bethu basindisiwe basho ukuthi abasayi elahlweni, abasayi ekutshisweni, abasayi ekufeni kwesibili, ngoba kukhona ukufa kwesibili. Ngokuqala kodwa ukufa kwesibili ngeke angeke ngoba wamkela uJesu. uJesu uma umuntu ekholwa yini noma efa usuphila. Yes, sir. So ke akasayi elahlweni kepha usengene ekuphileni okuphakathi. Amen. Once wamkela uJesu ephile mntakama. Hayi nje into efunakalayo ukuthi wamkela uJesu kuphela. Amen. Hallelujah. Bese uba nophilo okuphakathi. Manje la kuyahlukaniswa babili labantu okukhulunywa ngayo. Ukhulunywa ngoNkulunkulu okuyena through God. Bese kukhulunywa ngendodana yakhe ayithubileyo. Babili babahlanganisa. Inkinga siyabahlanganisa. Omunye athi ngeke ngikhonze indodana mina uzokhonza ubaba. Lalela kahle-ke namhlanje. Lalela kahle namhlanje. Ukuphila okuphakade yilokhu. In other words, but eternal life. This is eternal life. Listen. This is eternal life. Listen how to obtain eternal life. Is to know God, the true God. I follow womkokoto. I follow uNkulunkulu wangempela. Lo bahlanganiswa nezinto. AboNkulunkulu bahlanganiswa nezinto. Abofana kalona. uNkulunkulu abangayazi address yala uhlala khona. uNkulunkulu ofanele umthathe mawuthutha uthuthele Davidon. Uthi sesiyathutha manje baba sesithela eDavidon.
sesithithele David. Yes, sir. Yilo uNkulunkulu loyo. Abakhonzwa abantu. Yes, sir. Amen. Ukhona uNkulunkulu okuyena yena weqiniso. Yes, sir. Owazi address owazi ukuthi namhlanje ulalephi. Namhlanje vuka. Uyena uNkulunkulu loyo. Uyena owanikela ngoJesu Kristu ukuthi eze emhlabeni azofela izulu. Yes, sir. Ukuthi wonke umuntu okholwa uJesu angabhubhi abe nompilo phakathi. Yes, sir. Usazobona umhlolo. Uhlala uyibona awayibona. Khona umhlolo omkhulu ozayo. Lapho kuyolahlwa khona abantu. Phela ukuthi uNkulunkulu ngeke adala kahle. uNkulunkulu ngeke adala kahle. Usazolahlwa. Umbhekile. Akakhe. Ngambone ethulile. Unyaka omningi uNkulunkulu ethulile. Phela lebhekile ngathakele. Ambobuso Noah. Bathela abantu eminyaka. Phela bejozani sakhela uNkulunkulu uzoliqeda ilizwe abalalelanga. Laze lafika ilanga lakaZamtholo. Oh, Jesus. Mayifika zangafeke. Azangafeke. Lana bathi soda babele. Soda ubili. Lana. Yes, Lord. Flats nje. Go Philippines. Nje ubona ama flats ko Nigeria. Amanzi athatha lo mkhumbi okade wakhiwa uNoah. Wangena imfene. Wasala oTheva. Wangena inyoka. Wasala imfundiso. Wangena ufudu. Wangena unwabu. Wasala abantu abanemali. Awukaboni lutho wena. Oh, Jesus. That is why Bible humble yourself. Wasoke uNkulunkulu wakudala wamnikeza impondo sobona ngathi uhlakaniphe umfundi ubani uyakuthanda uNkulunkulu uyakubhekezelela liyezilanga. Yes, sir. Ilalo wona khona obhali labo thi siyibo njengoba bethi sobhali uzosibona ngalelo la. So the sinner no Jesus. So shine pasa no Jesus. Shine with the match. They have to so shine there. They have to pasa. This is tenor. Sofuka ngosuku lwesithathu akavukanga na wathi kwafundi bakhe abhali sohlangana eGalile basemvukile akavukanga na akahlangana nawe eGalile na abathola bethelezini besaba bethukele bevana iminyango namafasitela bamthuka sephakathi babethula abathukile.
nendodana yakho uJesu Kristu omthumileyo. Thunyiwe le ndoda. Thunyiwe ukuthi azosindisa amadoda. Thunyiwe ukuthi azosindisa abantu abasha. Thunyiwe ukuthi azosindisa omama. Bangaye ebhuthisweni. uNkulunkulu akafuni uye ebhuthisweni. uNkulunkulu ufuna ukudla nawe eternal life. Amen. Yes, sir. Uyakufuna uNkulunkulu. Uyakufuna uNkulunkulu. Hayi abananda. Bafuna nje isipedi. Bangathola nje isipedi. Bangayo gaba. Bangabhava nemali. Bafuna lezo zinto. Izinto ezidlulayo lokho. Into engenamsebenzi. Kodwa uNkulunkulu ophilayo. Okhuluma naye. Akafuni imali. Jesus. Usuka la umuntu uyahamba eZimbabwe uyofuna usizo. Bona la ebhasini. Kodwa umuntu ofakaza ngoJesu. uJesu impendule. uJesu likhamba. La ebhasi hayi iyaleka. Fike leyanto efaka inyongo ithi inkomo. Khiphe yonke imali athenge inkomo. Uncede ushiye ebhasini. Wangiphathisa Jesu. Ulanda umuntu le ukuthi ababhada abhokile ekhaya nokuthi uma efika endlini athathe umsizi welahle abhale ebodeni ezifastela isipambano nasemnyango athi isipambano ngomsizi indlovu igcwele ipambano. Otherwise kutshela wena ukuthi impendulo yakho yesipambano. Kipimvu umuntu ahlala. Bathaka flabe imbuzi yakhala. Shaya isilwane esithulayo. Nathi sizalanga siyabafundisi. Nathi sivela khona. Nathi sasiqinisa ukhakhayi yabantwana. Namhlanje abantwana bethu bavela bakhule nje njengotshani. Akunakuqiniswa kokhakhayi. No Jesus. So masinajani Jesus. Ukuthi fanele umamukele. Njengenkosi nomsindisi. uNkulunkulu wanikela ngayo. A present. Funa wena wamukela ipresent. EkuJesu. Njoba nje ngoDisemba ngoChristmas siyavuselelana. Sithekelana ama-present. Sikhumbula usuku ukuthi uNkulunkulu wasipresenta wasinika uJesu. Yamukela ipresent yakho. Angene enhliziyweni. Uvume izono. Uvumeni izono. Uvume izono zakho. uNkulunkulu akuthethelele zona. Bese uthi ihlala ngaphakathi Jesu. Nethezeke. Zawubaleka nezinto ezikhaba ebusuku. Umuntu engathi uhlangana akalala ebusuku. Akalala. Yezinto legolide
akalali ukudla kusebenzi ne-hairstyle ayisebenzi ebusuku bese fikile amadimoni ahlakazi ne-hairstyle eyafelele afikile amadimoni makhundane lawathi iy'thende ngiyakutshela ungaboni masiteni nabo bekhuluma kakhulu uma eseyedwa ebusuku akalali unguluza amehlo phakathi obumnyama uthi kusanini uma sekusile uthi lishona nini aba enjoy life umuntu enjoy life emhlabeni umuntu othola uJesu hallelujah tumisa every day tumisa uNkulunkulu every day siyambonga hallelujah siyabonga inkosi sidinayela amasonto lawa asanda kuvuka lawo amakhosi athi omavuka encini bathi amasonto avuka lesonto lidala lelensindisi yini isonto labe vela njalo yalizwa nani ukuthi bazi uNkulunkulu yena yedwa uNkulunkulu weqiniso uNkulunkulu ophilayo bamazi umazi uNkulunkulu mazi ukuthi akadlalele wazi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa ethethelele izono enamandla okuphilisa enamandla okusindisa uJesu ijuda uJesu umlungu uJesu umlungu siyamthanda thina isikhali ngebhizi basesikhali ngebhizi indoda ikhali ngebhizi basesikhuluma indaba kaJesu esinyakisisa angazi ngabe ngumntu uJesu akusekushonile mina ngedwa nje angazi ngabe uJesu akekho angipapha kangaka angipapha kanje angazi ngabe lento lapho ikhosi ukuthi one day ngibe phambi kwamagistrate ina 13 years 13 years ngibamba inkunzi edrobheni le West Street Court 40 Juvenile Court kababa at the age of 13 ukuthi ngabe ngiphila umusa amavulu Kristu nami ngasindisa sindisa sekudala kodwa wayibamba inhliziyo yakhe kanti ngizela ukuthi ngizotshela wena ukuthi uphilo phakade ukuthi umazi uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu weqiniso wazi nendodana yakhe ayithumileyo haleluya uJesu Kristu glory amen shumayela thina bezindaba sengijimile ibanga endaweni eyiningi ngijima ungatshela ngalo Jesu
Bekusela ukuthi namhlanje ngihlangane nawe. Siyabonga ukuthi ukhona. Naku Jesu ngiyampresenta kuwe. Nawe uthanda. Uhle. Akaphoqana. Ekhaya lapha balungise. Nendoda yakho abayilungise. Abantwana bakho abalungise. Kulungile Jesu. Kunamaplets amahle ngempilo. Kunamaplets amahle. Glory. Ngempilo zethu. Nami ngamfuka. Suspend. Kuzile namtshwa. Umngane umzalwane. Imhlupha. Kodwa wayibamba impilo yakho. Amen. Namhlanje ngilungile. Amen. Nawe uNkulunkulu akakusiza. Ngajika kabuyela esikoleni. Sekumdala ngekhaya. Wayingqondo kuyimayifule. Sathane uyasiphuphuthekisa. Hallelujah. Amen. Nawe kunekusasa elihle. Loke wazana uphila lempilo. Impilo yokuba noJesu awuyazi. Why don't you try it? Le impilo uyayazi lokwazana uphila yona. Kukhona le yokwamukela uJesu. Uphile usindisile. Akuthathe yona manje. Ubone ukuthi izokwenzelana. Amen. You'll be surprised. Amen. Glory. You'll be surprised. Yes, sir. That's a very Jesus. But you will live with his Yakob and Concord. Umuyivula mjongene. Uhlale nawe ngidle nawe ulale nawe. Uzokulwela zonke izinto zakho. Nayi chance. Nayi opportunity. Sithathele uJesu. Mahala, free of charge. Siyathandaza. Cela nje ukubona lo othi ngiyayizwa le ndaba. Ngiyamfuna lo Jesu. Ngifuna ukumamukela nami. Phakamisa isandla sakho. Mina ngithandaza. Phakamisa isandla sakho. Mina ngithandaza nawe. Angisiboni cela isiphakamisa kakhulu. Nkosi busise mama. Nkosi ngiyazibona izandla ezintathu nami. Ukhona omunye. Ubani omunye othi nami ngiyayizwa le ndaba. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu ophilayo. Ngifuna ukumazi nalo Jesu amthumileyo. 1 2 3 zobe sesenhlizweni. Akaboshi isikhathi. Bamsisanda ngithandaze nawe. Thank you Jesus. Hallelujah. Upomunye. Bamsana kulo. Glory to Jesus. Hallelujah. Bamsana. Yazibona izandla nami. Yazibona izandla sesisatana. Naba sebefilile. Sebefuna ukuthatha ubudeki. Bamsisanda sakho mntana. Sizovala basinyana. Kuphi ngapha. Now, osibusisi wena vala amehlo. Ubheke lakhe ithikithi ngey'moko zakho. Uphi omunye. Othi ngiyamthanda lo Jesu ngiyamthanda. Socela omunye wabafundisi ezomthandaza. Uphi omunye. Sesizibonile izandla. Sesiyavala.
ukhona omunye ungasali ukhona omunye sicela omunye wabafundisi azobaholela enkosini. Ngicela sigibise amakhaya babegameli kaJesu Kristu laba bantwana bakhokosi thina sibona izandla wena ubona inhliziyo ngoba wenzela yona izulu liyahlokoma namhlanje ngoba kusakula laba abazuziwe embusweni. Ngiyabathandazela egameni kaJesu ukuthi uNkulunkulu wami ubaqinise ubapha amandla ukuqhubeka. Ngiyabathandazela babongiwenye bese usinikela kusami ebandleni elishumayela ngalendlela okufuza shumayele ngayo ukuze baba bakhule ekukwazini. Ngoba Nkosi yami indaba yakho ayiphelele ekutheni siphakamise izandla, kepha iphelele ekutheni siqhubeke sikukhonze sihlale ezweni lakho ukuze baba sikhule ekukwazini. Asize leNkosi. Ngiyabathandazela egameni kaJesu uNkulunkulu ogcwele. Sibonga Nkosi yami ukuthi sebengenile embusweni bayizindaba ezintsha. uNkulunkulu onamandla wonke basizeke baba ukuthi Nkosi yami baqhubeke njalo bakukhonze. uNkulunkulu ogcwele siyabonga baba egameni kaJesu. Lord, we thank you in Jesus' name. Amen. Baba wethu omhle naba abantu bakho abantwana bakho ake usambule kubo bacela imisebenzi bavulela amathuba okusebenza abanye bafuna indawo zokuhlala. Siyabakhulekela egameni likaJesu ukuba ubanikeze accommodation. Abanye nabo bathola abantwana bashadile baba vula ibeletho njengoba wavula isikhala bathola abantwana imindeni yabo ijabule. Khulekela abantwana babo, abantwana abaningi bahlushwa inyawupe lophuzwe namanzi. Hambela lemndeni ubaphilisele bakwazi ukuthokoza nokuthi babona amandla omthandazo nomkhulu baba. Siyabonga baba, kuyabhalwa ama-exam baphasisa abantwana baqhubeke ekuhlakanipheni nasekwesabeni nasekufundeni ngegameni amandla leNkosi uJesu. Siyabonga baba, thatha lodumo kukho konke. Sibonga nenkonzo siphe yona baba wethu onamandla wonke. Sithi siyabonga incebo yakho osinikeze yona usuyibizile baba wethu onamandla wonke. Sithi goodbye thank you. Siyabonga egameni amandla leNkosi yethu uJesu.